inkazimulo uma ngabe ukholwa uNkulunkulu ungamxubanisi uNkulunkulu, ungamhlanganisi nezinto, uthandaza kuNkulunkulu yena yedwa. Awu kodwa kusabela usuyenzeni kodwa Nkosi yami, ngoba ibi right nje. Awubuye phabs uyibuyisele la bekhona. Haleluya. Buyani ke manje, miyekeleni lo siphazamisayo. Buyani kimi. Inkazimulo kaNkulunkulu kusho ukuthi kuba yile yanto ekukhavile, ekufihlile, kodwa engabonakali ngamehlo enyama. Inkazimulo kaNkulunkulu kuba yifu elukukhavile elamba nawe la uhamba khona. Lefu limelana nayo yonke into embi enobumnyama phakathi. Ake sithi na umbhulelo ekhaya, uyaphuma ekseni uye emsebenzini, na uya umeqo, bathi siyazi uzophuma la, lo mama simthelela la, bakhulume bathi sifuna nakathi ukuphuma la ashawe istroke. Uma uphuma ekhaya uthandazile, ukhulekile, wabambana noNkulunkulu, hayi abantu abangovuka ibahambe. Uyaphuma lapha umuntu akasathandazanga nanya, liyangishiya ibhasi. Kuvukwa ngesikhathi, kugezwe ngesikhathi. Athi umuntu mayiqeda ukugeza noma isikhathi asabeka amanzi ngapha uyathandaza, baba egameni kaJesu siyabonga ukusigcina kwakho Nkosi ebusuku, sekusile uNkulunkulu. Kukhona abantu nje namhlanje abakaze bakhulume noNkulunkulu bakhona la. Ngima ngithanda ngaprofeta ngibakhombe. Nginikhombeni ngoba anikaze nithandaze lokhu kusile. Abanye baqala ukuthandaza njengoba sebala enkonzweni, awukazi ukukhuluma noNkulunkulu lokhu kusile. Ngiprofete nginitshele, ngibuke nonke emehlweni, ngizonitshela abantu abathanda, hawu baningi kakhulu kanti. Baningi abangathandazanga. Lalelani ke cinci, ningazijwayezi leyo nto. Ma umntwana kaNkulunkulu uyavuka ekseni ubonge ubusuku. Ngoba nje isikhathi wena uvuka bakhona abalale bangavuki izolo. Njengoba uvukile akusukuthi bekuyimust ukuthi wena fanele uvuke. Kodwa nje kuba umusa kaNkulunkulu okufihlile. Kwakuthi nje wena uhambe edolobheni, uhambe esikolweni, ubuye uphila uphelele, kube umusa. Hayi wena ngoba ungcono kwabanye abantu. Khona abangcono ukukwendlula kodwa bashonile. So angithi ufanele ubokubonga lokho. Haleluya. Uyabongwa uNkulunkulu. Futhi uyathanda uNkulunkulu ukubongwa. Ngoba mawungambongi uthi uNkulunkulu awunamsebenzi nami. Msukwana ugula uthi baba egameni kaJesu naziphoko, athi uNkulunkulu wena Mose kuyafana ungazi msukwana ugula. Athi uNkulunkulu wayimele nguphilisa. Nguphilisela ukuthi mawuqeda ukuphila ungangibongi. Athi uNkulunkulu akume kancane. Ke ngiphilise laba abathi nabavuka ekseni noma bayolala ebusuku bangazi ukuthi ngingubani. Ubona ngathi wena inkinga zakhe azixazululeki, azisolveki ukuthi uNkulunkulu mana kukhona engisabhizi ngabo. Laba uNkulunkulu abhizi ngabo ubusuku nemini abathuli. Bayamhlupha uNkulunkulu, bayathandaza. Lithi iBhayibheli ngenye ilanga kwakukhona inkosi eyayinonya enenhliziyo embi. Kuthiwa kukhona wesifazane njalo wayethanda ukuza kule nkosi ezocela ethandaze kule nkosi. Kuthiwa njalo wayeza lenkosi ingamnaka, aphindele ekhaya lo mama inhliziyo yakhe ibhlungu kwenzala ngalutho, abuye ngakusasa aphinda ayicele inkosi ingamnaka. Ngelinye ilanga wathi uyavela lo mama, inkosi yambona yabe seyithi, "Hey mama, ayisuka phambi kwami, hamba man, hamba, uNkulunkulu akwenzele lento oyifunayo." Ngithi uyabona, wathi hamba, hayi njalo wena uhlezi ucela. Lalela, asifocus kuloko kubi okwashiwo ile nkosi kulo mama, kepha sifocusa kulento yalo mama yokuthi angapheli moya. Ngisho inkosi simi ignora kodwa wayelokhu ezile. Inkosi ingamnaki wayelokhu ezile. Imikhuleko yakhe ingaphendula kodwa wayelokhu ezile.
akazange dube athi awusuka nalo mfundisi hayi ufuna ukuncengwa hayibo walokho ezile until yathi inkosi mama hamba man uNkulunkulu akwenzele. Yabona ukuthi inkosi yasho ngeattitude yathi ayihamba uNkulunkulu akwenze. Umbuzo uthi why kwenzeka kanti inkosi ithi hayihamba man. Into enza ukuthi kwenzeke i-authority lenkosi enayo, ngamagama igunya lenkosi enalo ilona lenza ukuthi kwenzeke. Haleluya. Bambani. Now inkazimulo yifu elahamba nomuntu. Yinto efakazela ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu usindisiwe. Ngamehla enyama ngeke uyibone lenkazimulo esihamba nayo. Bakhona abazalwa namhlanje? Akubonakali. Mina ngihlezi ngigqokela impahla zami sometimes ngigqokela ilukhuzana emnyama, nini ngigqokele enevi, kodwa ngelilanga athi amadimoni ngwabambile bathi wena mani njalo na uvela ugqokele impahla yakhe emhlophe. Anginayo ke impahla emhlophe. So na umbuzo ukuthi yiphi lempahla abayibonayo. Lalela, izulu alibuki lempahla le, izulu alibuki lempahla le. Kepha izulu libuka into engaphakathi. Izulu libuka inkazimulo kaNkulunkulu. Njengoba bathakathi namadimoni bona bangibona ngigqoke ezimhlophe ngathi ngiyingilosi, mina ngizibona zibonwa abathakathi. That's how inkazimulo kaNkulunkulu ke ireflector ngakhona. Mawufuna ungumzalwane ufuna ukubona umuntu onenkazimulo kaNkulunkulu. Umuntu onenkazimulo kaNkulunkulu umbona ngisho egqoka impahla endala, eyigezile nje kahle, wayiayina nje kahle, kodwa uba nalesa sithunzi, uba naloba buhle inkazimulo kaNkulunkulu ke leyo. Haleluya. Bambani ke ngizofundisa ngomthandazo sesiyothandaza. Now uGenesis chapter 1 verse 26 lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabesekathi ke manje asidale umuntu ngani ngomfanekiso wethu. Umuntu makabe njani akasifuze. Wabeseka yamdala uNkulunkulu umuntu ngani ngomfanekiso wakhe. Ngamagama umuntu noNkulunkulu baba into eyodwa bafana. So that is why kwakungekho nzima kuNkulunkulu kusuka ezulwini ehlele ensimini yaseEden eze kuAdam. Na kuAdam futhi yayingekho inkinga yokubukana noThixo, ahlale noThixo, akhulume noThixo njengomuntu ekhuluma nomngane wakhe. Bakhona abantu into eyenza ukuthi kube njalo inkazimulo eyayihlele phezulu kwaAdam. Now imagine if inkazimulo eyayihleli phezulu kwaAdam wayekwazi ukubukana noNkulunkulu. Lithi ke iBhayibheli kangakanani ke inkazimulo yesibili eza noJesu Kristu. Uma ngabe uAdam wehla phezulu entabeni ephethe iphephe zamatshe ehleli noNkulunkulu for 40 days. The more ahlala noNkulunkulu, uNkulunkulu wayemsulela ngoba uNkulunkulu wagcina uAdam isikhumba lesenyama, wagcina segcwele inkazimulo. Wathi nakehla entabeni uAdam aphethe iphephe zamatshe, abantu bathina bambuka uAdam inkazimulo ihlele phezulu kwakhe, bahluleka abantu ukumbuka. Bathi Adam sicela uzimboze ngoba asikhone asikwazi ukukubuka ngoba ugcwele. Babembuka kanjeni uAdam, bathi Adam asikwazi ukukubuka. Kwambiza ukuthi uAdam emboze ubuso bakhe, akhulume nabantwana bakaIsrael ubuso bakhe bumboziwe. Yini indaba? Hayi kodwa Nkosi yami ngithi uAdam noma uMose lo engikhuluma ngaye. uMose lo wahlala 40 days entabeni ehleli noNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu bhala nayo imithetho. Wathi nakehla wafica abantu bekhonza isithixo lapha, babumbe ithole bejikeleza lapha bekhonza ithole. Bathi uAdam ulahlekile akasekho, ngcono siyikhandele uNkulunkulu. Njengoba namhlanje abantu bayikhandela oNkulunkulu, kunabantu abayikhandela uNkulunkulu namhlanje. Abanye oNkulunkulu balapha egangeni, abanye balapha ezihlahleni, abanye bakuphi, abantu bayikhandela oNkulunkulu.
namhlanje abantu kunezindawo bafika kuzo bagunqe bathandaze bacela amandla bacela izinhlanhla bayikhandele onkulunkulu. Lithi iBhayibheli mzukwane uJesu ebuya usizi nokukhala nokugedla kwamazinyo kuba bonke abakhonze ithixo bangamkhonza uNkulunkulu. Ungayithatha kancane indaba usibona size lapha ecinci nje kanti sithunyiwe uNkulunkulu. Wona ngabona ngathi kuyadlalwa lapha, akudlalwa lapha. Sizobuyisela abantu kuNkulunkulu. Ngoba abanye benu lapha Nkosi yami benibambezele nikholelwa kakhulu kubantu abangasekho. Noma nifuna inhlanhla abanye baningi enibuye emathuneni. Ngicela ningizwe kahle. Anginahlule. Anginahluleli. uNkulunkulu akangithumanga ukuthi ngizokwahlulela abantu. Kodwa uNkulunkulu ungithume ukuba ngizovula abantu amehlo. Lento engikhuluma ngayo angikhulumi ngayo ngoba ekhaya bangazange bayenza. Lalela mntana seka ngiphuma ekhaya linjalo. Ngiphuma ekhaya la kushiswa khona impepho. Ngiphuma ekhaya la khona uma bakufuna inhlanhla sihlaba imbuzi kukhishwe inyongo uyobekwa lapha emsamo masiqeda siye emathuneni. Ngiphuma ekhaya la sithi masihlaba khona isilwane kukhulunywe kubizwa omkhulu kuthiwa nina bomshengu shabalala nina bodonga likamavuzo nina bosidoba silithuli siyanibiza manje bese kuhlatshwa isilwane. Ngiphuma ekhaya elinjalo. Omunye umuntu angathi hey phela ilula into abafundisi phela bona banoNkulunkulu. Angehlanga ezulwini ngingumfundisi. Ngibe umuntu njengabo bonke abantu. Ngibe insizwa njengaba bonke abantu, njengaba bonke abafana. Nami ngiphilile lokushini ngazama ukubhampa ngadebhisa ibhloko ngalibeka lana ngahamba ngathi ngizama. Manje abanye nibona nje ngathi ayivele lo mfana uvele wehle ezulwini awumfundisi. Yebo ubizo nguzelwe nalo. Kodwa ngibhayize nginibe nginalo ubizo ngingazi. Ngibhayiza ngithatha ubizo ngiyongena endaweni ongamelanga ngingene kuzona ngobizo likaNkulunkulu. Ngizama nami ukufitha ebajideni elokishini nami ngizama ukubhampa. Manje wona ungabona ngathi hayi uyajabula shemba shabalala hey wabiza vele asemncane vele angibizwanga ngimncane ngale ngibhayizile strong nami ngitshela ukuthi ngiclever ngilayitile manje yangivana amajida manje asekasi nami ngiyabhampa manje nabafana ngibeka isandla ngapha emumva manje ngiyahamba manje. Hlangana nabafana lapha emgwaqeni lapha. So angeke ungitshele ngoba ayikho into engayenzanga ngiyazi. Kuyeke ukuthi ngizalwe ekhaya babeshaya ke ekhaya. Nalokhu ubhampa sasikugcina le emgwaqeni. Wawungeke uze utebhisi kama uzongena ngasekhaya ibhloko olibopha kahle ulikhuphule. Ulinyusi ibhloko ngoba wawungeke uze ungene kuleya muzi uyawubeka ibhloko la namateki sasagqoka le uphuma uphethe uplastic amateki amayehlala kubo kamngani wami mangazi ukuthi sizohamba siyobhampa siyodansa kulezi ndawo zomjuxuzo leza amateki ahlala lapha kubo kamngani icathulo sengishiya lapha sesiphuma lapha kamngani ke sengigqoke ke amateki ami ke sesiyabhampa ke singabafana ekusabajita siyafaya manje ngiyayazi ngilalela ngiyayazi uJesu ufika ngiphampa fika uJesu ngiyabhamba ngipantsula ngiyashela amantombazane lapha ngiyashela intombi lapha manje manje lapha sisi manje umuntu wasemzini lapha ilokhu hayi ngithi hayi umuntu wasemzini hawo manje nina nesithombe senu sabefundisi ninesithombe senu ukuthi umfundisi efanele kube umuntu oso
mina ngizokutshela iqiniso ngangidlale ngawe ngoba ngifuni mina izono zomuntu ziyobuzwa ezandleni zami. Ngizokutshela iqiniso balinjalo. Ngangidlale ngawe. uNkulunkulu ukhona. Ngiphahlile ngikwenzile ngiphahlile ngile hey bazalwa ngiphahlile ngibuya emsamo. Azange izinto zami zalungiswa umsamo. Mina izinto zami zilunge the day ngisindiswa nezifo ezazingiphatha njengokumongoza mina makushisa ilanga ngangimongoza wakungagcwala ibhakede umongozo phuma ngazi ukuthi legazi lingakalibuya laphela mzukwane ngikhetha uJesu kwaphela ukumongoza kwathi tu. Haleluya. Hayibo haleluya. So ngifuna ukuzonitshela abantu basecinga zangu uzodlala ngani uNkulunkulu ukho. You can doubt your doubt. uNkulunkulu ukho. And uyoba necala kuNkulunkulu uthi usuluzwile iqiniso uphindele emuva. Bayoba ngcono bangazange balizwa. Abalizwile iqiniso likaNkulunkulu baphindele emuva. I-judgment kubo ibalwa kabili. Kulaba bangazwanga i-judgment iza kanye kubo. Kodwa kulaba balizwa iqiniso bangalithathele ekhanda i-judgment iza kabili kubo. That is why lithi iBhayibheli kwincwadi kaRevelation isambulo lithi kwaba khona ukufa kokuqala kwase kuba khona ukufa kwesibili. Uyabona ukuthi uyofa kabili. Njoba namhlanje nje kudlalwa kangaka kukhona izangoma eTV kukhona inyanga eTV zidukise zilahlekisa abantu bakaNkulunkulu. Labo bantu phambi kwaNkulunkulu bazozilanda. Ya abantu bacabanga ukuthi kuyadlala. Bonke abantu obadukisayo balahlekisa. Ungumfundisi uyinyanga ungumthandazi ungumprofiti uyilolonke uhlobo lomuntu osebenza ngabantu. Abantu ozababizela kuwe ungababizeli kuNkulunkulu labo bantu balahlile makwenzeka bafa bendlula emhlabeni igazi lalabo bantu uthi uNkulunkulu ngiyolibuza kuwe. Cabanga ngihamba kangaka ngishumela zonke lezi zinto abantu abaningi kangaka nyothini kuNkulunkulu. Sekubuzwa igazi abantu baseThekwini, kubuzwa igazi abantu baseGoli, kubuzwa igazi abantu baseMthatha, kubuzwa igazi abantu baseCinci, kubuzwa igazi abantu baseMhlathuza athi uNkulunkulu baphila abantu. Angithi uyabona? So ivangela wona umdlalo. More especially kulezi insuku labantu bafa khona kangaka. Nibe careful ngoba asigarantwanga ukuthi siyophila inguna phakade kulomhlaba. That is why everyone ophilayo kule insuku mele uhlezi uready ukuthi makungenzeka kufike umzuzu awufike lo mzuzu nginoJesu ngaphakathi kwami. Hallelujah. Hallelujah. So now into yokuthandaza sikhuleke sizile ukudla isuka kwinsimu yase-Eden chapter 3 la khona umuntu esuka enkazimulweni kaNkulunkulu esuka kwipresence kaNkulunkulu. Haleluya. Hayibo haleluya. Ukuwa komuntu kwaqala lapho khona inyoka elithi iBhayibheli inyoka yayiyisilwane esinobuqili kakhulu yayihlaniphe kakhulu inyoka yafika kowesifazane yathi ngempela ngabe uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli kulomuthi lo yabe ikhomba umuthi yathi ushilo uNkulunkulu ukuthi ningadli wathi lo wesifazane wena usakhuluma ngokudla uthe singathinti nokuthinta. Yena ngikhumbula uNkulunkulu asho njalo. Wayeseyifakelela lo mama akaza uNkulunkulu asho ukuthi ningathinti asilifundeni. Akukho lathi uNkulunkulu singathinti. uNkulunkulu uthe singadli period wabuqedile. Leyo ukuthi singathinti nokuthinta ijobelelo zabantu lezo. Ayikho eBhayibhelini leyo. Wayesethi ke yabe seyithi ke inyoka hayi yazwayo uNkulunkulu engafuni ukuthi nidle kulesi sithelo. Yingwa
Ngoba uNkulunkulu wesaba ukuthi nizohlakanipha nifane naye. Uyaweza mangaka Sathane. Uyaweza mangaka Sathane. Utheni uNkulunkulu uthe bangasidli uke washo ukuthi nabasidla bazohlakanipha bafane naye. Uyithatha uSathane lento ayitshela abantu. Njengoba namhlanje asabakhohlisa abantu, the devil is a liar. Ngoba namhlanje usakhohlisa aletha abomkhulu bafike emaphupheni bakhulume nawe ucabanga ukuthi abomkhulu lalelani bazwa nginitshela iqiniso likaNkulunkulu. Abantu bakini asebandlula omkhulu okhokho obaba bethu obani bana sebandlula labo bantu lithi iBhayibheli akusekho ukuxhumana phakathi kwabaphilayo nabangasekho. Bese lithi iBhayibheli abalele sebaze balibele nokuthi bake baphila, kodwa abaphilayo bayazi ukuthi bamelwe ukufa. Wena usathandaza kubantu abangasekho. Uthi na uthandaza uthi hawu nina bomshangishabalala ake nisibhekeleni nina bodonga likamavuso hawa nisizwele nisiphi inhlanhla silungiselele ikhaya. Mntana sekhaya ukhulumi nabantu bakini, khuluma nemimoya, uinvoker, uvusa ama spirits, uvusa imimoya, uyinikeza ipermission yokuthi ingene empilweni yakho, ingene nasekhaya kini. Khaya lakini selibuswa abantu abangasekho. Senizwa izinto ebusuku kwawo. Ngani yini nambile na ubavuse emathuneni? Nahamba nalanda umuntu nathi uqinisa umuzi. Uqinisa umuzi ufaka otikoloshi zimile leza zinto emakhoneni. Zimile leza zinto zotikoloshi lapha emakhoneni. Ikhona nekhona zibele zithi ekusaye zithi indaba nandi. Amilo otikoloshi emakhoneni akini. Hey, yazi umuntu useyalala, yazi umuntu uselala kuse kuthi hlwi engaphazamisekanga, kanti nje into yesikhashana otikolosha bagadile. Wathi besuka otikolosha bathi ayi thina sikhathele siyahamba manje. Nabona indaba lalani uNkulunkulu khona. Mina ngifuna ukutshela manga uNkulunkulu ukhona bazalwane. uNkulunkulu ukhona. Nakule viki ngimbonile uNkulunkulu ukhona. Mpamali uNkulunkulu ukhona. Yabona futhi into yale viki angazi ukuthi ngayichaza ngithini. uNkulunkulu bazalwane ukhona. Empilweni yami bogogo ngihlala ngibatshela bayazi abazalwane nesikhonza nabo. Empilweni yami solo ngaba yimi ngaba umfundisi. Ngikhulekele abantu abathathu, ngikhuluma ngabantu esebebafile bavuka. Ngizonikeza ubufakazi ngelinye ilanga. That is why kimi akukho lula ukuphindela emumva ngoba ngimbonile uNkulunkulu. Ngakhulekela umuntu ashonile umuntu ogcina sasisuka la ku6 to 6 wawusemhlathuza sasuka la osemhlathuza sasiphuma emhlathuza uma singena eThekwini City imoto ishayisa umuntu uhamba nomfana baye emsebenzini ekseni bawela ngasebridge bawela umgwaqo nangu ufakazi oqala wayekhona ufakazi wesibili umfundisi wayehlele phambili lo untombela wayehlele ngasemumva anganitshela basaba naba abazalwane beni bashaya ama keyboard nomfundisi uNjomane naye wasaba le ndawo ibhendi wena Mpamale ithi mawuvela uthi uvelela phezulu kwalomuntu ku fast lane ulela umuntu imoto emshayisi imoto emshayisile intombazane endisi imele lapha phambili nangithi ngibamba imoto ngiyikhiphele eceleni ngifike ngipake masinyane ngithi mina sehleni sicede lo muntu
ngehle ngijampe ngimisa imoto ngimisa imoto zehlisa ispeed yene bezizomshaya loya muntu aphela yamshaya waya phezulu wazoshaya ngaloko yabo la emumva la wayevuleka into ade uNkulunkulu ukhona bazalwane ngithi mina buyani simbambe bathi laba thina baba siyamsaba umuntu ofile siyamsaba thina umuntu ofile siyamsaba thina umuntu ofile hey ngibathethisa hey manje buyana akafanga lo muntu uyambona ukuthi uyagaspa lo muntu uyahamba manje ngathi buyana bathethisa lapha ebabona nabathi ish baba base siyambamba sesiyamkhipha sambeka etshanini masimbeka etshanini ngaya phansi edolweni athandaza ngabuza lo mfana ubani igama lakhe uyini naye umfana bese ethwele izandla phethe ifoni uthwele izandla umfana uyakhala umfana omncane nje uyakhala mina kwenza ngithi mina uyini naye ethi ubaba wami mangibuka lo muntu ngibuke lo mfana yeri bayafana manje niyapi athi siye emsebenzini baba kwenzakaleni athi hey ubaba mina ngijampile ubaba kanti le moto iseduze yamshaya ngathandaza kwafonela ama-ambulance lo ngithandazile ngilo ngikhulekile bazalwane uNkulunkulu ukhona lo muntu uthi ushayeke wathi nakashayeka ngale ndawo watwista imihlathi yathi watsheka imihlathi ngangimbamba ngimuthi kuthi qwa amazinyo athi umuntu ngithi Nkosi angaphelele ezandleni zami ngathandaza wavuka wabuya umuntu wathi kufika iambulance wayesekwazi ukukhuluma bazalwana uNkulunkulu khona manje uNkulunkulu khona wavuka umuntu kwelikade yafika iambulance segcwele amaphoyisa sekugcwele laba bama metro umuntu lapha sekavukile sekwazi mina mphena amanzi bathi abe first aid hayi ningamniki nix ngithi mina mphena amanzi bayabona vele ukuthi ngumfundisi ngathi mphena amanzi ngathandazela amanzi ngathi letha amanzi emotweni yami beza namanzi ngawakhulekela amanzi ngathi babaphuza amanzi wakhamisa nkosami umuntu ngathi nje to wambona ukuthi uyagunya nkosami sebeka izandla wavuka umuntu ngibuzani wacasuka usathane ngizontshela ngelinye ilanga ukuthi emva kuba ngikhulekele umuntu besefa wabuya usathane ozoshaya kimi ngizontshela ukuthi washaya ngani eseshayela ukuthi esegadla kimi ukuthi ngimvuseleni lowa that is why lento yokukhulekela fanele ukukhulekele ngempela futhi uhlale emthandazweni ngoba kwesisikhathi mina ngilwa izimpi zenu ngishawe izinto lapha kufika oTikoloshe lapha bangizame ngempama kuthi kuyangishaya kuTikoloshe ngibambe lesandla ngithi wenzani kuthi kufaka isicathulo ngikuzo ukuthi echwe kubaleke isikhathi right ba pheni isikhathi bafowethu ngiyakushaya mina zike yifika lezi zinto lokho amademoni okay so phuma half past 8 sophuma bazali so the 12 minutes 10 minutes lokho amademoni lokho engikukhiphe ebantwini mina kuke kufike ebusuku okunye kufike ukuthi yacha ya sheshikho ngithi ukhiphi ushiye asinanda ushaya uthi shiye kuthi okunye mkhameni chaba mkhameni ngikubuka lokwezinto ngithi we nikhama bani kuthi kukhona okunye ngake ngathi ngiyakubamba ngathi ngiyakuphuthuma mpamali kwabaleka sengubonile kanti ngilele ephupheni kuyeza ukuthi ngasempedeni ngithi mina hayibo ngiyaphupha yini ngiyayibona lento iyeza mangibukisisa kahle manje ngilele kanje ngiyibuke so iza kanje lento umcamelo ikhanda lami kusho lilele ngiyayibona lento iyeza ngiqale ngibona isithunzi ngithi mina lesithunzi esifishane kangaka esani
hawu makudlula isithunzi ngiyayibona lento iyeza le iyafika ihema ithi ilethi isandla kusho ukuthi ngiyabona bokufuna ukungibamba kungikhame lokwento manje makuthi kusondeza isandla kuyashokheka bese kusibuyisele emuva bese kuyajika kufuna ukuvela ngapha kusho ukuthi kufuna indlela okungangibamba ngayo manje nami ngenhliziyo umthandazo wami ngithi akuze ngapha ngoba ngilele ngalehla ngothi so ngithi mina kuze ngapha ngangifuna ukuthi ngqi ukube nje ngakubamba loka ngangizokudovola kuze kuse ngikufaka iphakeni hey man ngithi ngiyakubamba khona ngithi naku sekuseduze ngithi akithi kwaphunyuka cishe ngawe embhedeni ngathi Sathane kube ngiye ngakubamba so omunye yabona athi inganekwane la mfundisi azodlala ngathi labo botikoloshi mina ke ngiyazibona into zabantu mina ngiyazibona even nenyoka la senginitshelila ngisho ukuthi kunenyoka eyangena eyelo efast inyoka yakhona iyashesha ngathi ngavala umnyango ngathi ngakuthola inyoka ndini ubuya yagijima indlu ya round ekhoneni lalendlu sasikuyo kunembobo yamakundane iyaphuma lapho yasinda kanjalo ngaphuma ngomnyango ngagijima mangifika ngale ngayithola ngithi ngiyayishaya hey angaze ngibona inyoka idark inyoka ngithi ngiyashaya idark egcina ngayithi qwa ngayishaya yathula yaphenduka yana ngathi ke ngiyithathe mangithi ngiyayibamba ngenduku ngiyanayo phakathi yavuka inyoka uma ivuka seyingiroundisa indlu into engangigijima ephupheni ngigijimisa ngasemuva ngigijimisa yabuyela kule yambobo yangena ithena ingena phakathi ngabe sengivala lembobo ngangena phakathi kula engafike ngayibamba khona ke ngokuthi ibuye ingene phakathi inyoka eyelo enobumhlophe nobumnyama ayi angiyeke into zabathaka uyabona kufana lapha kumelanga njoba nikhetha inkosi nidlala mubi umoya walendawo izwanini ngami nginitshela nina nikwazi ukuhlola nokusensa abomoya mina ngumuntu kaNkuluNkulu uma ngifika endaweni uNkulunkulu uyangambulela ngendawo ukuthi la kwenzakala so njoba nginitshela ngithi ningadlali ngomkhuleko khulekani njoba uNkulunkulu anilethela umkhuleko nje ngabolo yithathu la uyazi uNkulunkulu uthi wayenilethela imikhuleko loyithathu musanithatha lenkonzo kancane maniza la izane ninento eyodwa engqondweni yokuthi siyothandaza ngisho noma ngabe ithuka ngelilanga mhlamba ayifakiwe le sound ayifakiwe le speaker fika ninishaya izandla lapha nithandaza into ebalekile ukuthi nikhulume noNkulunkulu haleluya futhi nizombona abanye benu la soon uNkulunkulu uzobe ibonakalisa kwabanye ukuthi ngikhona phakathi kwenu kukhona abantu uNkulunkulu azobavulela iminyango la uzobe ekwenza ukubonisa abanye abantu ukuthi uNkulunkulu ukhona hey ngokuzayo ngifuna ukungena deep kwindaba yomkhuleko ngicela ukuvala manje ngifuna ukungena deep namhlanje ngicela ukwenza introduction Luke chapter 11 verse number 1 to verse number 6 lithi iBhayibheli abafundi bakaJesu beza kuJesu bafika bathi mfundisi sibone uJohane efundisa abafundi bakho ukukhuleka bathi nathi sicela mfundisi usifundise ukuthandaza ukhona ongafunda le verse bese siyathandaza nakimbone Jesu Kia moziba Jesu yena udira Luke sorry ngithe Luke chapter 11 verse number 1 sense introduction ngokulandela ngizongena deep ukuthi why uJesu ekhulume kanje ngalomkhuleko bese ngiyawuchaza verse by verse ukuthi kusho ukuthini ukhona kodwa ongasibambela amavesi amabili amathathu bese siyathandaza mnikeni inkosi yami lokho okukhuluma na kimbo Jesu kiyamotsi bache yena udira hawu nina abantwana kahle bhuti yehle ziphi ingane lapha zesikole kahle nokuganga nina abantwana sesikhokha ischool fees esingaka anikwazi ukufunda niyaganga yazi cha akufunda ingane
ungafunda umuntu omdala hawu uyibu fundani baningi umpopho bakhulu bafunda apha amabhayibheli anifundi ngoba aniphethe amabhayibheli apha amabhayibheleni aphi awukwazi ukulikhomba ngapha iBhayibheli ungelakho kodwa ulikhombe ngapha next door hayi khona abantwana funda bhuti awuyiphethe funda wena mntwana funda wena ngani kamamke mfunda nikeze mic funda Luke chapter 1 Luke chapter 11 from verse number 1 funde ngesizulu from verse number 1 kuya ku verse number 6 funda sisayibo hawu awukwazi ufunda isizulu ukhona ufundayo funda Kwathi ekhuleka endaweni ethile esegcinile omunye wabafundi bakhe wathi kuye Nkosi sifundise ukukhuleka njengoba uJohana wabafundisa abafundi bakhe ngenza introduction ke namhlanje awuthi ukwehla kancane wayesethi kubo Nxa nikhuleka anothi Baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho mawufike umbuso wakho mawufike mayenziwe intando yakho mayenziwe emhlabeni la njengoba isenziwa nasezulwini Usiphe isinkwa sethu sezinsuku zonke imihla ngemihla Usithethelele izono zethu ngokuba nathi sibathethelela bonke abanecala njengaloku nathi sibathethelela bonke abasonayo Ungasingenisi ekulingweni Nkosi sicela ungasingenisi ebulingweni kodwa usikhulule kokubi wathi kubo wayesethi kubona ke ngumuphi kini owaba ngumhlobo ibambe lapho ke mntanami sizombamba umhlobo ngokuzayo number 1 lithi iBhayibheli uJohana ufundisa abafundi bakhe ukuthandaza abafundi bakaJesu babona yonke lento uJohana yenzayo bahleli phansi uJohane umile ufundisa abafundi bakhe ukuthandaza sebafika ke uJesu bakhuluma lento uJesu babuye okhuleka entabeni uJesu ke kwakumkhuba wakhe ke bazalwane ukuthandaza lento yomthandazo uNkulunkulu lensuku ukhuluma kakhulu nami ngomthando kunemithandazo engizoyenza kunenkonzo engizozenza ezemkhuleko nje kuphela kuzofika nje ngimeme abantu mabefika nje kuyothandazwa from point A to point B kuthandazwa nje kuphela mangifika ngivula short verse after that kuyathandazwa uthi uNkulunkulu nje faka umthandazo kuthandazwe kukhuleka abantu they need to learn to pray because amademoni esilwa nawo kulezi insuku ngeke size siwanqobe abathakathi esilwa nabo kulezi insuku operate kwenye level mangabe prayerless ngeke ulwe nabathakathi balezi insuku kunemithi emibi abayiphetha eminye babuye kuyilanda ngaphansi kolwandle ngaphansi kwamanzi niyazi ukuthi abantu bayaya ngaphansi kolwandle niyazi ukuthi phansi kolwandle kunabantu abaphila khona abantu abayazi lento khona abantu abaphila ngaphansi komhlaba khona abantu abaphila ulwandle obulibona wena amanzi agcwele kunabantu abaphila ngaphansi abanye abantu abashona behamba ngemikhumbi abanye abantu ibhanoyi laphahlazeka lawele emanzini baphila kanjalo kunolunye uhlobo and labo bantu labo abaphila ngaphansi kwamanzi nabantu abaphila ngophezulu komhlaba umehluko phakathi kwabo labo abaphila ngaphansi kwamanzi ba-advance ukwendlula laba abaphila phansi phezulu komhlaba ukuhlakanipha itechnology lamafoni enwaphathayo adesignwa ngaphansi kwamanzi bese sebawaletha ngapha itechnology ibona abayicontrolayo they can even control iweather bangakwazi ukuthi la icince kunganazulu libalele kodwa abathakathi bakwazi ukulikhanda izulu ngendlela aba-advance ngakhona ngobuthakathi so that is why uNkulunkulu ethi vusa abantu ke bomthandazo so nje masingabazona nesindisiwe nje fanele sithanda yabona la icinci ngoba ningaka ngisho nina noma ngabe ningaka nje kulabantu laba kuphela
ngisho noma ngabe kuthiwa kusuka la ukuza ngapha kuphela noma ukusuka la kuwe mama ukuza ngapha kuphela ngisho ngoba kuthiwa nje ningaka uNkulunkulu anganisebenzisa nishintshe yonke le ndawo akubizi ukuthi nize nibe 1000 to change a place ningaba u10 nibe u15 nibe u20 as long nizothandaza effectively njalo nithanda yabo njengamanje masiphuma la abanye bazoshona ngapha abanye bashona ngapha enzansi abanye bashona le so in other words everywhere la niya khona abazoshona ngapha mabangadumisa ngapha umlilo bakhuphula umlilo ngapha abehlela ngapha bakhuphula umlilo abashona le bakhuphula umlilo ngapha abaya lena bakhuphula umlilo ngapha masithi nje 12 o'clock bazalwane sonke sima esikhaleni siyathandaza la ukhona uyathandaza abashona le ku Richards Bay bathandaza abashona emhlathuze le bathandaza abakogoli bathandaza baseThekwini bathandaza base-Eastern Cape bathandaza base-Cape Town bathandaza i-South Africa nje ibe under prayer ungabona inhlobo zamadimoni ezingamanifesta ungabona imimo hey nina abantwana enihlala la emakhaya enimaseniqeda isikole nambe niyofunda koThekwini le lalani bantwana bami into ezokwenza ukuthi nikwazi ukusurvive koThekwini ifasting impilo yaseThekwini afana nala lani izinto zakhona zislow eThekwini impilo yakhona ifast nizofika eThekwini nithola ezinye ingane esezahamba ngaphambili kunani ezafika zathi hamba phambili zajoina izinto lezikolweni zajoina Illuminati zajoina zadraw tattoo kanti lama tattoo ayimimoya ethile nizofika nihlangane nabantwana abanjalo abanye babo bahlakaniphile mara ukuhlakanipha kwakhona akusukuthi kuhlaniphe yena kunedimoni elingaphakathi kwakhe njobe ehlakaniphile uyanidonsa uyaninceda uyaniheha ngalokuhlakanipha kwakhe anisize kanti esikhathi enisiza uyanijoinisa unifaka kulento nasenifika nina le yabo nje lapha nino ngoba nigqoka kahle nje nigqoka ingubo ezifika lapha emadolweni lapha eThekwini ayigqokwa ke leyo ngubo leyo na ufuna kuba sefashionini beligqoka ingubo engaka futhi leyami inde le ufuna ngathi ugqoke ngathi bangakanyana engathi bangakanyana eThekwini kuze na ufithe ukwazi ukungena fanele uthi ukunyusa ngoba nawugqoke ifika emadolweni bathi umntana semakhaya ingane asemakhaya manje fanele uthi ukunyusa kancane yama unyusileke bathi yabona mngani funa ukuthi ukunyusa bazokubona mafe anina nisukela la emakhaya igqokela kahle ingubo yenu nje uma intombazane igqoka nje kahle eThekwini ke bazokuhleka uzwe nawe ufile offended ukuthi hey nama ke ngithi ukuzama usuyasuka nawe usothenga ingubo ezincane emfishane uthenga ingubo lezi efike zithi ngqa emzimbeni ugqoke ilokhungana lapha ijini seyikuthi emfa ijini nawe nakuyakhushu ithe ijini isketi naso sithi ngqa lapha elongithuzaneni lo baba bangakholwa ke nabafana bangakholwa ke sabalokhu banibuka ke bandlula nani ke balokhu bandlula nani ke into qala abazoyenza ukuze ugqoke lezo fana baqale bebulala unembeza kuwe wafuna embeza awesabi noba ngabe ugqoka into ewusithru unembeza ufeel conscious ifile ningafelwa abantwana bami unembeza niphila mawuyintombi yakwabo nje uhloniphe nje umzimba wakho nje umbozo ufihle hawu nalento egqokwa bosisa ngiyazi mina le yanto ukuthi kusuke sekutheni kubo le yanto ethi nqa lapha kubosisi yini le yanto nibizani legging uyazelaphi sabs legging lokho ukuthi nqa bese gqoka iskipa esiveza isibhono esifika la hayi bayekelena abagqoka lezo zinto nina ngabantwana bakaNkulunkulu niyakholwa hlukani kubo lithi iBhayibheli ningazifanisi nezwe gqokani mani baze bathi niyabhora yazi gqoka mntanami ufihle mane bathi uyisula bathi uyisithutha hayi gqoki labafana sebazi umzimba wakho
abantu bakubuka nje bafona bathi hey nifika kanjani lapha mina mpamali nifika kanjani lapha kulezi zinto ngipha amanzi ibhuti sengiyavala ngipha amanzi ibhuti so nje thina maze abantwana baNkulunkulu siyahlonipha nisho nabo abo brother ngoba most of the time sikhuluma nabo sister kuphela nawe nje nawu brother awugqoka ama muscle top lapha usivezela ifuba uveza ingalo lapha uvezela gqoka kahle brother sizwa lapha seyigqoka iskipa esusa mncanga lapha iskipa sithenje ngqi nalapha nangu siyahamba lapha esontweni sebalokhu bathi osisi gqoka iskipa esifana nesikasabelo esiyekayo hayi iskipa lesi esilokhu zile lapha yanifundisa njalo ngoba uNkulunkulu uyawuhlonipha umzimba ngoba umzimba phela uhlala umoya ongcwele uyithempeli kaNkulunkulu so lezi ifundo fanele nizithole sasuka nje phansi ningathi umfundisi uma ezikhane lezi zinto wayengasitshela ngifuna ukunitshela vele sasuka ngoba lezi zinto ayisakhulunywa emabandleni konakele manje eminye imimoya elimaza abantu abasha emabandleni yiyo yona leyo niveza izinto engabe niweveza senisemizini yenu senishadile uma uyintombi yakwabo nje uhlonipha umzimba wakho uvezi nje uveza ocleavage ulikholwa mabele nje isifuba nje hlele ngaphandle hayi kahle nibantwana endlini kaNkulunkulu nje ningakwenza lemgaqeni mhlamba hayi endlini kaNkulunkulu uyahlonipha uyafihla bongusisi uyafihla ugqoke nje uthi gqoka isiketi lapha umlokhuza nokusuka lapha uyale phansi noma usuka le phansi uyosha lapha hayi khona hlonipha mawusisi fihla man gqoka kahle ube intombi yakwabo zithi noma zikubuka insizwe uthi wayigqoka kahle kodwa lengane lapha ngiyabonga nje into amajini ngathi anithandi kahle angazi mangabe ukhona ogqoka ijini la angimboni kodwa ngiyabonga niyakuhlonipha manize enkonzweni khona babagqoka amajini lapha uyibona ukuthi uyabona ejini imthengalo sisi leso sikhathi akanandaba uyaphapha ngapha hey hayi wena awazi hlafuna nechepisi ungabe usakwazi ukuhlukanisa isonto nethaveni nano sekuyafana isonto namhlanje liyafana nethaveni beziyawana lapha badanse lapha nasethaveni ziyaduma laphana awungabe usakwazi ukuhlukanisa ukuthi indlu kaNkulunkulu yipi so na manje fanele sibambe manje kusese eli isizulu sithi lugotshwa lusemanzi hayi bobo mama nani mayiphuma ingane lapha nengubo ezincane nithini manje phela ingane ze-under isandla sene-under control manothengela ingane lapha impahla ingane mayikhetha impahla oyibonayo ukuthi nihambisani nokholo lwethu le yamtshela ukuthi ena sesiyinhle leyo ngubo inkinga umtshengisa umntwana ukuthi inkinga inalokhu nikhona bangcwele yabo mama balapha baqoka kahle ngicane ishaleke izandla bomama Phakameni ngenyawo sesiyathandaza manje sesiyakhuleka angazi nami ngifike kanjani la mina bengikhuluma ngomthandazo khuluma ngokukhuleka
umkhuleko unamandla masikhuleka ngokukholwa uJesu yalalela aphendukole olethako Jesu mighty Jesus uJesu lalela aphendukole olethako uJesu ngomkhuleko yebo Jesu yalalela singasho sonke yini kusihlwa lethako mokhosatali baba osaya Jesu yenu yalalela yabaphendula lethako yebo Jesu yalalela aphendulukule lethako awumoyewele uJesu yenu yalalela uJesu Jesu yebo yalalela lethako uJesu ngomkhuleko uJesu yebo yalalela aphendulukule lethako uJesu ngomkhuleko uJesu lalela yaba
ake simshayile izandla kakhulu egameni lenkosi. Thank you, Jesus. Sesiyothandaza. Uthi umhlabeleli wale ngoma uJesu uyalalela abese yaphendula. Letha konke kuye, angazi yini izinto ezihlupha impilo yakho, angazi yini ofuna ukuyiletha kuJesu namhlanje. Mhlawumbe ukhona umuntu okhona lana othi baba mina nginesifo esingihluphayo, letha kuJesu. Uthi omunye baba inkinga yami mina angisebenzi, kudala ngifesa baba, kudala ngithumela anguthola umsebenzi, letha kuJesu. Omunye uthi baba mina ngilala ebusuku, kunento efika ebusuku ingikhame kuze kuse, letha kuJesu. Omunye uthi baba angazi kwenzakala nempilweni yami, angizazi noma ngiyaphambili noma ngiyemumva noma angizazi nje, letha konke kuJesu. Lalela noma ngabe yini ekuhluphayo, noma ngabe ikhaya lakini uyalibona ukuthi lidonsa kanzima, la ikhaya nje isimo sakhona akucaci, la ikhaya nje kunezinto, kunamagundane, kunamaphela, hey kunamasongololo, kuna yonke into. Lalela noma ngabe kuneminenke evelayo, noma ngabe kunalemvukuzana eyigubha igceke zigubhe ijalidi, ilezo zinto lezo izinto zabathakathi lezo. Ngifuna wonke umuntu athandaza atshela uNkulunkulu lento enzeke ukhona uNkulunkulu kule ndawo. Everybody shaya izandla bese uvula umlomo wakho manje, bese kuba lo nalowo bese yathandaza, bese kuba lo nalowo biza uNkulunkulu. Baba wethu ingcwele egameni likaJesu, baba egameni elingaphezu kwamagama, baba egameni esithi nasilibiza, baba kuthuthumela amadimoni ecibilika izifo, kubola Nkosi yonke imithi yabathakathi, baba kugqashuka izibopho, baba wethu ingcwele siyathandaza egameni likaJesu Kristu umNazaretha longcwele. Baba wethu namandla onke, nabo abantwana bakho basecinci, baba wethu ingcwele siyathandaza uNkulunkulu ophilayo, siyathandaza mdala wezinsuku, siyathandaza Alpha, siyathandaza Omega, siyathandaza siqalo nesiphetho. Baba wethu ingcwele siyasihlambulula ngaphambi kwakho, baba sicela intethelelo kuzo zonke izona na wonke amacala esiwenzileyo ngaphambi kobuso bakho. Baba lithi izwi lakho yilowo nalowo ozivumayo izono neziphambeko zakhe, wena Nkosi ulungile futhi umnene ukumthethelela zona. Baba wethu ingcwele, baba egameni likaJesu, baba egameni eliphilileyo, baba egameni esithi nasilibiza, amadimoni ayathuthumela, izifo ziyancibilika, imithi yabathakathi iyabola. Bayethe uNkulunkulu ophilayo, bayethe mdala wezinsuku, bayethe Alpha, bayethe Omega, siqalo nesiphetho, nginguye enginguye, mafunga ngajiki, mathembisa feze, fakazi weqiniso, wena omdala kunezinsuku, wena ophakeme. Bayethe uNkulunkulu, bayethe Dwala, bayethe sonini nanini, bayethe Alpha, bayethe Omega, siqalo nesiphetho. Thatha indawo yakho uNkulunkulu ophilayo ngegama likaJesu waseNazaretha. Na umuzi wasecinci nabo abantwana bakho, baba siyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha. Siyawuhlwitha lo muzi esandleni sikaSathane, esandleni samadimoni ngegama likaJesu, esandleni sabathakathi ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba namandla onke, baba ngcwele, baba ophilayo,
in the name of Jesus. Baba sibelana nemimoya ebophela umuzi, sikhulula imisebenzi kwabangasebenzi, sikhulula imishado, sikhulula amabhizinisi abo, sikhulula izimali zabo, sikhulula abantwana babo, sikhulula imindeni yabo ngegama lenkosi uJesu. Baba ongcwele, Baba ophilayo, Baba onamandla, phakama dwala, nazi ney'ngane zesikole Baba siyayithandazela, Baba siyazinxusela ngegama lenkosi uJesu, zifihle uNkulunkulu ngaphansi kwesandla sakho. Baba wethu namandla, nayi imimoya ezikolweni babihlasele, bavikele dwala, bavikele uNkulunkulu ngegama lenkosi uJesu. Urabasatala baba Ramanda bakushatapa Zekepo Santa Lipaha Repe Santa Ricapa Zekebrokoto Ikamante Pesetepaha Yanteke Moshatakata Likata Libabo Santa Libabo Shekatele Bobosa Yantaka Moshata Likata Libaba Rabasata Ricapa Zobrokotoshkapa Limando Shikapa Libra Kadusha Teke Mikato Soto Baba Rababa Sanda Yandarebo Satereve Yapapa Satapaya Bayata Ngulungulu Bayata Twala Bayata Mtala Wasinzugu Bayata Alpha Bayata Omega Akizibo Pangulungulu Akababa wethu namandla, vula baba yonke iminyango ngegama lenkosi uJesu, ngegama baba linamandla, ngegama baba eliphilileyo. Bayatha uNkulunkulu, bayatha dwala, bayatha uNkulunkulu namandla. Siyabonga dwala lethu, siyabonga uNkulunkulu wethu. Fihla baba munye nomunye, fihla nabasibukela emakhaya egameni lenkosi uJesu. Bafihle dwala, kasula izibopho uNkulunkulu wethu. Vula baba yonke iminyango evalekile ngegama lenkosi uJesu. Enza imangaliso uNkulunkulu ophilayo, in Jesus mighty name. Shaya izandla zakho bese uyabonga, shaya izandla kakhulu ubonga uNkulunkulu. Shayani ihlombe nishaya uNkulunkulu. Oh hallelujah, hallelujah. Asimshaleni ihlombe elikhulu uNkulunkulu egameni lenkosi. Oh, thank you, Father. Oh, thank you, Holy Spirit. For the last time, bazona lencela simshale izandla ezinkulu uNkulunkulu egameni lenkosi. Thank you, Jesus. Singakaphumi bazalwane, ubani okhona phakathi kwethu namhlanje uthi mfundisi ngiyamdinga mina uJesu kweyami impilo. Ngiyacela baba uthandaze nami. Ngiyamdinga baba uJesu empilweni yami. Ngicela uphamise isandla sakho ngaphambi kuba ngikhulekele abantu. Ngicela abantu bokuqala engifisa ukubakhulekela ibo bonke abantu abathi babathandaza nami. Ngiyamdinga uJesu empilweni yami. God bless you mntanami, ngiyasibona isandla. God bless you gogo, ngiyasibona isandla. God bless you mfowethu, ngiyasibona isandla. God bless you mntanami. Nina nonke niphakamisa izandla, ngicela nizela ngaphambili. Bonke abaphakamisa izandla ngicela beze ngaphambili, bashaleni izandla baze bafike. God bless you nakho. Bashaleni imani bheka ngapha ngakimi. Ngiyabhekana ngapha ngakumina. Bashaleni izandla baze bafike. Hawu insizwa zami Nkosi yami Jesus. Bashaleni izandla, phakamisani izandla, phakamisani izandla. Ngicela bazalwane sibancedise ngasemuva sisho lo mkhuleko. Thanini Nkosi uJesu. Shonini nenila ngaphambili nabazalwane banincedise. Thanini Nkosi uJesu. Ngilizwile izwi lakho. Namhlanje ngiyavuma ukuba wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Nkosi uJesu, ngicela ubhale igama lami encwadini zokuphila, ulesule encwadini zokufa. Wena Sathane namadimoni akho nemimoya yakho, namhlanje ngiyakudivosa. Awusenamandla
awusenagunya empilweni yami. Ngisindisiwe, ngingumntwana kaNkulunkulu ophilayo. Ngiyabonga Nkosi uJesu ngomusa wakho ongenzele wona. Amen. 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 Ngicela simshale ihlombe elikhulu uNkulunkulu. Thank you Jesus. Baba, siyabonga ngale mphefumulo Nkosi ethe yalizwa izwi lakho yabe siyavuma. Babusiseke Nkosi, bafihle ngaphansi kwesandla sakhe sinamandla. Baba, egameni leNkosi uJesu bafihle uNkulunkulu wethu bathe balizwa izwi lakho kusihlwa ngegama leNkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Indaba uhlehlelani? Mntwana uhlehlelani mangubeka isandla? Anzwa? Awufuna ngubeka isandla? Yes, sisi. Awufuna ngubeka isandla? Yini enzakalayo mangubeka isandla? Manje uhlehlelani pho? Ikhonto izwayo mangubeka isandla? Father, we ngubani wena? Ufunani lengane? Ufunani kule ngane? Nefunani kule ngane? Sondela la. Sondela la. Nami imoya phumani. Nasikhatheni. Ngithi phumani, angihleki nani. Yonke into enifakela kulomntwana ethatha njengamanje nayikhipha. Anginicela futhi angincane. Sisi we, angabuyele emuva ngithi uyashara. Akemela. Thathani. Niyaganga yazi. Ngena senganeni encane angaka. Ayichaba kuthumela emntwini wrong wena. Ayiphuma ngazongicasula la. Phuma. Hamba man. Hamba. Phuma satha. Phuma. Namhlolo. Mphakamiseni. Fire in the name of Jesus. Fire of the Holy Ghost. Fire in the name of Jesus. Pum. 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 Pum again. Pum. Ungasaphinda ubuye. Hamba silwane ndini. Ngikuphindisela emumva la uvela kho. Ngiza kubalela ka7 moya ndini. Uyaphuma kuye and awuphinda ubuye. 1 2 3 4 5 6 7 out. Out in the name of Jesus. Poma moy. Poma. Poma goya. Poma man. Poma. Ambani. Ambani. Nakho. Niyamiyeka manje. Niyamiyeka. Isandla sakho. Niyamiyeka manje. Ambani. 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 Nakho. Thank you Jesus. Yes Lord. Baba ngiyamkhulula namhlanje ngiqaqa zonke ibopho ngegama leNkosi uJesu. Ngiyalela baba lonke uhlobo lemimoya, ngiyalela imoya yamadimoni, imoya yabathakathi. Ngegama leNkosi ethu uJesu. Moya abaphansi, moya abantu abangasekho. Phama kulomntwana ngegama leNkosi uJesu. Thunzi lobumnyama, phama kuye ngegama leNkosi uJesu. Baba namandla siyabonga. Lithi izwi lakho wethu okungenzeki kubantu. Wena uNkulunkulu engcwele kuyenzeka. In Jesus name. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Baba mphilise. NguJehova Rafa igama lakho uNkulunkulu elapha zonke izifo. Siyabonga dwala lethu. In Jesus name. Thank you, Jesus. You are free.
Mshalele izandla uNkulunkulu. God bless you my brother. God bless you son. God bless you my brother. In Jesus name. Ngicela shalom uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Praise the Lord. Bonke abafuna ukubeka izandla ngiyacela beze. Sunday siyakhonza ke bazalwane, siyisiloku nje siyakhuphuka egameni lika Jesus. Siphindeni futhi sikhuphuke abanye bebangekho akukhuphuke la bebangekho last week. Ayibonga inkosi. Hallelujah. Asizeni ke siphakame nje thina sonke. Bonke abafuna ukubeka izandla, abanye bazovela ngapha, abanye bavele ngapha, sibabeka izandla egameni lenkosi. Thank you Jesus. Ozani. Phakamisani izandla. God bless you bantwana bami. God bless you. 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 God bless you, ma'am. God bless you in the name of Jesus. God bless you. God bless you. God bless you. Be blessed in the name of Jesus. Be blessed and be free and be delivered in the name of Jesus. Be delivered in Jesus' mighty name. Be delivered in the mighty name of Jesus. Be delivered in Jesus' name. Be delivered in the name of Jesus. Be delivered in the name of Jesus. Be delivered in the name of Jesus. Be delivered, Gogo, in the name of Jesus. Be delivered. Lengu bosini giwe onife ifela ye we bangwana ge God bless you. Ngicela shala uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Ayibo umshaleni kakhulu uNkulunkulu izandla. Ake lilize icinci ibona ibonga inkosi. Yebo. Shaya izandla ubonga uNkulunkulu. Hallelujah. Akoye ephaketheni lakho lokhu nje onako akozonikela. Ngifuna niyijwayele inkonzo yokunikela. Kancane